Nduku zamagwala kudala zingishaya, angisakhathalele kuthenjwa mina. Nduku zamagwala kudala zingishaya, angisakhathalele kuthenjwa mina. Ngiye ngalale ejele wena. Shumi leminyaka uyoliqeda nini? Shumi leminyaka. Ngiye ngalale ejele ma. Shumi leminyaka uyoliqeda nini? Shumi leminyaka. Yazi nenkinga yenkukhu ingcofa inja yami amehlo, sengizoyinquma manje ngikhiphe ibhabhalazi ekuseni. Nginenkinga yenkukhu ingcofa inja yami amehlo, sengizoyinquma manje ngikhiphe ibhabhalazi ekuseni. Ngiye ngalale ejele ma. Shumi leminyaka uyoliqeda nini? Shumi leminyaka. Awa wololo helele ma. Awa jikelele ma wololo. Kule ndawo yangakithi basithatha kancane abantu, kuzomele hlanganeni zinsizwa zangakithi, basithatha kancane abantu. Awukanti nami futhi uqobo lwami bangithatha kancane abantu, kuzomele ukuthi ngengiphume obala, kuzomele ukuthi nami ngengichome ngento yami. Awukhona bezongazi labantu bangithatha kancane abantu. Iyaho jikelele ma olo, awubangithatha kancane abantu kule ndawo jikelele. Awukhona bezongazi labantu bangithatha kancane abantu. Ukuze bengazi igama lami, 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 ukuze bengazi igama lami. Oh hayi angizange ngisho, angisho, hayi angizange ngisho, angisho, hayi angiyona impimpi, angisho, hayi angizange ngisho, angisho. Iyawo jikelele ma ololo eshi yaphinde yagadla futhi kuze njengokugaqwa sakubo kaNsele kaLinda Mkhonto. Ngithi mina ngokufa kudala kwahlehla ngo-2010 until 2015 ngisaphila. Ngithi uma ufuna ukwazi ngalokho ubuza kibo ndaba. Ngithi ngihlangane nencwadi engaqondakali vele eposini. Ngithe uma ngithi ngiyayifunda le ncwadi ngangayizwa sidala ukuthi ithini. Ngibese ngilapha emgqonyweni kadoti-ke mina ngoba ngizwani into engasile. Ngithi umuntu uma efuna ukukhuluma nami akangiqonde, aqala acabange futhi ukuthi uzothini kumina, ngoba ngithi mina ngilwi namuntu, ngiqhuba isiphiwo sami njengasiphiwe emazulwini. Ibuya mngani. Bengazi igama lami, ukuze bengazi igama lami, ukuze bengazi igama.